Ayijwayeleki lento. Safelwa, safelwa. Mayibonge inkosi, mayibonge inkosi. Alayi, alayi lamasabakathana. Thixo wam, Thixo wam, uthi bathandekayo, lichithekile igazi, insindiso isayisirayelwe, sayisondela ebantwini, ngikulawo nalowo umele sithathelwe. Mayibonge inkosi. Yena nakuqika luka mayiphana athi uxolo uthuma kwaliphezulu, uxolo emhlabeni, ikoleni ihlangane nabantu. Mayibonge inkosi, ngoba lo mhlaba esihamba kuwo ngemini zokufika kaJesu uzawusimangalela. Iyalazi igazi likaJesu. Thixo wam, Thixo wam, ungishiya ngani na? Mayibonge inkosi. Kuphezu kwentaba, bathandeka, kunizintlu ezimbini. Uke washo beshumayela wathi bekumenye into, abanye beyibonye icala, abanye bakwenye icala. Mayibonge inkosi, haleluya. Usizi phezu kwentaba, bonke baqwalasele ezantsi, athi umhlabeleli lolu usizi lumilodwa nazinhlupho. Osekusibusiso. Ngiyalibulisa ngelihle igama lomfeli wethu uJesu waseNazaretha. Ngibulise ibandla lonke likaJesu, ibandla lonke likaNkulunkulu. Ngibulise uPastor Zondi kanye nonkosikazi wakhe. Ngibulise bonke abefundisi, omama befundisi. Ngibulise yonke i-fivefold ministry kaNkulunkulu. Ngibulise osister kanye nobrother, nomama notata, egameni lenkosi yethu Jesu waseNazaretha. Igama lami nguSamuel wakaLitsawe Sibongo. Ngibonga ngapha umtswaneti e-Open Arms Ministries International, ngiphansi komfundisi uMnqithi. Ngicela nimshayele izandla, bazalwane, egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Ngalosuku lwanamhlanje, bazalwane, lapho khona sizocelebrate, ithi English is a Passover. Haleluya. Sizocelebrate, abazalwane, esakwenzelwa inkosi uJesu. Ipasika esashilo umfundisi ayiqali namhlanje, iqale kuIsrael eGibhithe. Kahle kahle ngokweBhayibheli, thina njenganendlu emnyama besingabelongi ekutheneni sibe la kule ndawo. Thina njengangabendlu emnyama besingabelongi ekutheneni sibe la sizocelebrate iPasika, kodwa ngenxa kaIsrayeli obuye wawona kuNkulunkulu, ngoba u-Israel is a country, bazalwane, esenhliziyweni kaJehova. Israel is a country uNkulunkulu owayilandelela. Ayinjalo. Bazalwane, wayibekezela uJehova. Eh, Nkosi yami. Ukusela amadoda. Uma kufa Joshua, kuvuka abahluleli. Uma kufa abavusela oGideon. Hey, Nkosi yami. Kulandelelana, kuvuka umprofethi Samuel. Kulandelela bani? U-Israyeli. Funda kuYesaya chapter 1, uthi ngikhule u-Israyeli, ungihlubukisile, ngimkhulisile, ngamondla, waqeqa esandleni sami. Wathi inkomo iyamazi umkhombo wayo, nembongolo iyamazi umkhosi wayo. Wayekhuluma namazi uJehova. U-Israyeli uhlubukile. Uma kufika uJesu, bazalwane, kulapho khona-ke manje thina kuzongena thina Afrika, kulapho khona kuzongena thina indlu emnyama, bazalwane. Uma ingena indlu emnyama, Hayibo. ithi iBhayibheli, uJesu uma ngabe eya kwinkundla yokwahlulelwa lesuka kuKhayafasi, uthi uKhayafasi kumaJuda, uthi kumele kufe umuntu esizweni ukuze kusindisiswe, kumele kufe umuntu oyedwa ukuze kusinde isizwe. Kulapho khona-ke ngathi manje singena khona kwipasika. Cela sivule kuJohane, bazalwane, chapter 18, verse 28. Incwadi kaJohane chapter 19 verse 28. Emva kwalokho. Nokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe, ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi, "Ngomile." Sorry, ma'am. Chapter 28, verse 20, chapter 18, verse 28. Sorry. Chapter 18, verse 28. Chapter 19, verse 28. Hallelujah. Kusho ephepheni. Hallelujah. Siyabonga kubazalwane, nali izwi lenkosi. Hallelujah. Ngicela uphinde ungiphindele, mama Ngubane. Hallelujah. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe, ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi, "Ngomile." Emva koJesu ekwazi konke sekuphelelisiwe, umbhalo wathi, "Ngomile." Kupheleliswani manje? Kupheleliswa ukuba kungenile manje nabezizwe. Kupheleliswa manje ukuba sonke manje siyaqualifya ekutheneni singene kwi-Passover, because besingaqualify thina ekungeneni ebhange ukudla iPasika, kodwa manje kupheleliswa ukuthini sonke manje. Alikhethi busoba iPasika, wafela bonke abaphila ukuze bangasayiphilela, baphilele abafelayo. Wathi, "Ngomile." Kungani oma uNkulunkulu? Ngoba uthi kubaFarisi, "Engakabikho Abrahama ngangikhona." Nkosi yami. Kwenze njani ke manje Jesu woma? Sebenze njani kuNkulunkulu woma manje? Nkosi yami. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo akanakufa, akanasuku lokufa, akanasuku lokusaba. Shumayela, Nceku. Lento yomlele lena, amanzi lawo ifidideda loyena. Hallelujah. Siyam. Njalo. Uma omile, akomelanga amanzi, akomelanga iviniga, kodwa kumele abantu uma bangena embusweni wakhe. Ngathi bonke basindiswa, babuyele ezulwini, iqiniso. Hayi, Nkosi yami. Kuyomela abantu Shumayela, bonke Nceku. bangene. Ulalele. Bonke baqualify kulo muzi. Hey. Kulapho la kuvela khona igrace. Jesus. Kulapho la kuvela khona igrace engakhethi ibala lami, engakhethi isikhundla samuntu, kodwa ithi grace bonke bayalingana, bonke bayafana, abantwana bakaNkulunkulu. Athi uJohane, "Bhekani uthando olungakasenzele lona njengoba singabantwana bakaNkulunkulu." Komela abantu ukuba bonke basindiswe, ngelinye ilanga bayobonana naye. Haleluya. Ngiyabingelela ubaba wekhaya, ubaba uZondi nobaba uZondi, nabo bonke abafundisi abakhona egameni lenkosi, nomama mfundisi, nabomama nabobaba ngegama lenkosi, nawo wonke amabandla ngokuhlukana kwawo, kodwa namhlanje awahlukene, ahlangene, ngoba ahlangene ngayo, ihlangene. Hallelujah. Ayisasebenzi indaba ye-open arms, ayisasebenzi indaba ye-open happiness, ayisasebenzi indaba ye-God is able, kodwa manje kuhlangene, ngoba kuhlangene ayihlangene. Glory to Jesus. Ngoba kuhlangene ayihlangene. Yingakho sihlangene. Bonke abakhetho kwathina kuhlukene yapha into ehlangene ayihlangene, into okubili wakwenza kwaba kude. Sambe Davide, sambe Davide, Nkosi yami. Kwahlangana imhlathi engazange. Hey. Kwahlangana waseLimpopo, kwahlangana waseNatal, kwahlangana wase-Western Cape, ngoba lethi iyodwa manje. Uthi uIsaya wengena. Akakusho ukuthi ebukele. Ukuze wena ubukele njengoba ubukela namhlanje. Uthi indaba yakhe ingakhuluma ngekhe iyakhulumeka namhlanje. Ayingakhulumeka indaba yakhe kodwa namhlanje iyakhulumeka. Haleluya! Kodwa Isaya bona namuhla ngendlela eshawe ngayo ithi incwadi ngemvimbe u-39 kanti uyashaya kusindabeni kanti uyabhaqakulwa fuza igazi uphakanyiswa mina. Haleluya! Ngemvimbe u-39 sasindwa ngaye. Wabafanele ukuthi ebukele ukuze mina nawe sibukeke namhlanje. Azange phendula ingakho sikwazi ukuhuba ngoba wenzela thina ukuthi singene. Thank you, Jesus. Surrender. Surrender. Oh. To Jesus. Blessed Savior. I surrender. Abathi namhlanje ngingathi ungamsakhala ngoba kufezi. Phelelisiwe. Abathi namhlanje ungamsacomplain ngoba ucomplain abawazi ukuthi kufezi. Yebo. Angithatheli ukuthi muphi umgodi ongena kuwo. Kodwa abantu ngithela ukubona namadoda angathi omishaki babethi kufezi. Angathi namhlanje ungathi noma isimo isimo ngane kuso ukuthi kufezi. Nkosi yami. Wena ukhuluma kanjani isimo sinje? Uthi kufezi. Ah, Jesu. Ah, Nkosi. It is finished. Finish. Bethi ufanele wena. Izulu lithi ufanele. Bethi thula lithi izulu khuluma. All right. Bethi sukuma lithi izulu hlala phansi. Ngoba abantu bahlele ungaphakanyiswa ngabantu. Phakanyiswa yizulu. Bayokwehlisa lemilambo woze indaba ethi bakwehlise. Bamele izulu uthini ohamba naye to finish. Funda mama. John Hallelujah. 19 verse 30. Incwadi kaJohane chapter 19 verse 30. Wathi kuba uJesu awamukele uviniga, wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Ithi lenkosi wathi nemukela uviniga wagebisa ikhanda. Wathi finish. Angathi uyaphendula kwakumqethu uthi kukhona ke la kade ngifuna khona. Bengakafinyelele kodwa manje sekufinyelele. Wathi finish. Angathi ngathi empilweni yakho finish. Ungasakhala kufeziwe wagebisa ikhanda wathi finish kuphelile. Wawusakhala. Lezo nsuku ukuthi wawusakhala. Ngathi ngiyababona nabasembhedeni evala. Nakuthiwa finish, eqala ukuhlala ngesinqe. Bethi abanye lokufa ngeke usasinda. Ethi finish, kugqityiwe. Ethi kugqityiwe, khezo empilweni yami kukhona izinto ezenzakalayo, amathomba ayahlangana. Verse 46. Nkosi yami, Nkosi. Incwadi kaLuka chapter 23 verse 46. UJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, "Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami." Eseshilo lokho wafa. Enkosi. Wadanduluka ngezwi elikhulu uYesu wathi, "Bawo, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wam." Uthe akuba etshilo waphuma umphefumlo. Nkosi yami, Nkosi. Emoyeni wami mali enkosi yami Ah, Nkosi. Hallelujah. Ngishaya baba izandla. Masishayele bonke izandla. Hallelujah. Owami umsebenzi uphelela la. Ngithanda ukunibonga.